Afrika masibingelela ukhoselo wakho isibongo bangaziyo ke bathi ke ngusoka lesidudla bathi ke isoka lengane njengoba ngishilo ukuthi sithatha isibheka konke okwenzekana emcimbini siyisoka lesidudla Cape Town njengamanje la wami nginoma wami naye othe wathola ithuba lokuthi ahlomule ngendondo kanye nesitifiketi kuwona lo mcimbi esibona kodwa ke mawami masibingelele phela sikwamukele lo mbukiso wesoka lesidudla Cape Town njengamanje. Yebo, njani mina? Siyaphela. Mhlawumbe uma akutshele umbukeli ukuthi uma ngabe ubani usuka kuphi. Igama ngoNhlanhla kaMsomi, uNhlanhla uManishela. Ngale phansi eMvoti eNdwendwe. So mhlawumbe akutshele umbukeli njengoba ulana yini igama lalo mcimbi esibona uhostwe ngubani? Igama lomcimbi uLebo Poetry and Honor Award. Uhostwe ngosisi uZi Imbonge. Njengoba silana njena ngilana nganominathiwe as a rising star. So ngokusebenza kwami ngiyisela nokwesikhathi kunalala ebusuku. Namhlanje I'm a rising star. So mhlawumbe imaphi nje amazwi ongafisa ukuwasho kubabukeli abazobuka lo mbukiso nabantu bebekade bevotela amazwi nje ongafisa ukwazi ukusakubona for ukubonga. Ndingathi nje ngiyabonga kakhulu ukubona bonke abantu abakholelayo kumina nabakholelayo kumsebenzi wami enokwenzile bafethu ngiswele wona amazwi engingabonga ngawo. Like ukubonga okukhulu ngithi nokuthola amazwi ngoba mina anginawo amazwi anele angafika kangcono enhlizweni zenu. Ngiyabonga kakhulu enikwenze kumina nikwenze nawo abanye. Iyona msebenzi yenu le. So siyabona abantu bakuvotelile okay right wawina izinto ezindlela ukuvotelwa ngazo and ukwenza kanjani ekuthenini abantu baqhubeke bakuvotele bengakhathali. Bengishare ngishare ama-groupini ngishare kubantu abangazi nabangazi sisebenza kakhulu i-WhatsApp sisebenzisa ama-YouTube sisebenzisa u-Facebook emsebenzini ekhaya yonke indawo lahlala khona nabantu nje poster yakho uyayinikeza umuntu uyayishare ushare uzushare ngisho ebusuku uma uphaphama nje uyashare uyacela ukuvotela and balenzile iqiniso Nkosi yami. Ngiyabona ngibona ukuthi impela khona lokho kuphela so mhlawumbe ngutshela umbukeli ukuthi le award oyiphethe ngabe uma bevotelwa ini yani i-award usisi lona Mamshini njengoba eyipoet ubevotela ubevotela as a rising star kwi-poet. Awusiphile le nkondlo le oyithanda kakhulu yabo inkondlo oyithanda kakhulu nazo zonke iy'nkondlo zakho sekwayibhala usiphe yona emibili emithathu. Ngikulolu hambo oluyingujikweni imihla nezolo nginganqobi empeleni izolo lehlukile nenamuhla kanti nenamuhla futhi lehlukile nekusasa kepha kimi izithupha ziya entwaleni kuluvindi nalapho ngubusha nesikhwama esidala ithemba ngokungalahla ngisitholile iseluleko kubazali bathi mntanami ithandaza ngoba ukho kwehlula umthandazo ithandazele kuphele wona nganqamukela naphakathi ngoba ngifaka umkhohlisi uma sempiniso kungakusukhona enhlizweni ngaqoshiyeka ngoba yami enhlizweni mawamtha ubala le nkondlo wawukwenze njani yini eyakwenza ukuthi usungula le nkondlo? Ngangikhathazeke kakhulu ngenxa yezinto ezenzeka ezweni lethu singabantu abasha ngenxa yezinto ezenziwa kuthina uhulumeni nabantu esihlalisene nabo kanye nemindeni yethu ngoba le nkondlo ihamba izithinte zonke indawo even la sisuka khona emakhaya ithinta impilo esiyiphila manje ithinta ukungawutholi kwethu umsebenzi ngenxa yokuthiwa sinabantu besifazane. Ngangikulomuso hayi cha wawujule kakhulu uzwakala nendlela ithoni oyibeka ngakhona ukuthi impela wawujule ngoba uthinta wonke umuntu umuthi abantu besifazane futhi izinto impela into oyi-experience noma into oyibonile yenzeka osokuthi khona ibale bayibona so mhlawumbe umbuzo wami ngomgcini engawubhekisa bona bayibona ayibona ngiyayihayela ngibaleni bokubhala inkondlo ubhala kanjani ngiyacabanga noma ubuka i-environment noma ubuziphile kuba ngesilo esithile besibhala inkondlo ukubona sibenzela yonke indawo nezinto engiyexperience mina nengangisoletha kubona namanje sasa mangilele ebusuku khona lo moya yokufika noma kufika amagama athizeni uma efika ngibona ukuthi down the same time
uma ngabe sengithola isikhathi-ke sengiyakwazi ukuwahlanganisa plus nalo muntu osuke usungene kulo mhlawumbe khona ugogo noma umkhulu osuke ehamba nami nabangazi kodwa akuvele nje ngibhale noma kanjani kunomoya osuke usungiholela ekubhaleni ngoba ngigcini la enkondleni ngibuye ngibhale ama-local movies. Oh yeah. Yes. Nakhona futhi kakhulu ngibhala ngezinto ezenzeka kuthina ezithinta bonke abantu abadala nabantu abancane emamovini ami akhona nje ku-YouTube ngakuthi. So mhlawumbe makazi ongafisa ukwadlulisa umuntu onaye ofisayo ukungena kulo mkhakha wokuba usokona amazwi nje ongafisa ukwadlulisa kuyena azi ukuzele ekutheni naye ayibone ukuthi uma ngaqala nakaya phambili. Ngingathi nje osathi ufisa ukungena lana enkondleni akenze kusho ukuthi uyazakhela isikhathi ngoba into edingeka kakhulu isikhathi thina sibuye sishawe isikhathi ngizibalola mandiya kodwa lokho akusigcindezeli ukuthi sigcine singafiki la sifuna ukufika khona isikhathi sibalulekile kakhulu nokuyinekela. Ningizimu Afrika nyathi emsebenzini uma usekhulumile wabeka kwamina kunezwe esengilithandile ngicilile elithi isikhathi sibalulekile nokuyinikela entweni oyenzayo. So lokho sithatha sikubeka sisona Student Cape Charles cela mawuqeda kuba lo mbukiso bese upressa usubscribe lapha ku YouTube page channel ebizwa ngeSoka leStudent Cape Charles na ku Facebook ungene ufollow Nkosenhle Soka leStudent SA.